uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela kuwe baba nomama nabazalwane bonke basekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa baba. Ngithi angiphakamise amandla kaNkulunkulu. Bengisemkhosini baba we-3 days, ngithethe i-dry fasting. Kuthe ngelanga lokugcina baba kwafika nje kwathi angikhulekele inhliziyo yami baba, ngayikhulekela. Kuthe ngilele baba ebusuku ngadibona kufika omunye umfundisi ekhaya asikhulekela. Mase asikhulekela baba kwafika la kimi enhlitiyweni yami kwathi ngayibamba le nhliziyo yami. Bengithi mangikhama bekuphuma, yabona like i-divorce, le nyama lephuma la phakathi, le minsi lephuma la kule-divorce. Bengithi nangiphutshuda nangikhama le nhliziyo kuphuma into lengazuthi i-divorce. Ngayikhama baba le nto lokhu ngiyikhama ngiyilahla kuphuma konke nokungcola lokubovu. Ngayikhama ngeva ukuthi hayi sengiyikhamile. Ngithe sahamba lapho wathi lo mfundisi kimi ngihambe ngitshele abantu ukuthi uJesu Kristu ungiphilisile. Uthi uJesu Kristu ungiphilisile. Kuthe kusenjalo wase sekayangikhombisa ukuthi mangabe ngifuna kudoja sitha lese ngisathane kumele ngente njani. Wathi kumele ngibe ngcwele kuze ngikwadi kudoja sitha lese ngisathane. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngavuka ekuseni la enhlitweni yami ngiva ukuthi kunemehluko. Ngativa ukuthi kunemthwalo losukile. Ngeva nje ukuthi kushaya umoya. Kwakunomoya lomnanzi kakhulu enhlitweni yami. Ngithi uNkulunkulu ngingathuli nalobufakazi ngoba kukhula ngindele kona, njengoba ashilo ukuthi ngihambe ngitshela abantu ukuthi ungiphilisile uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga kakhulu baba. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi baba, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu ngokunikeza ilanga baba lokuthi lami ngithole ithuba lokuzihlanza, lokuhlambulula izono, ngizisuse empilweni yami for good. Ngalokho ngizama ukubhala ama-message, ngiyawadilita. Ngingazi ukuthi ngibhale ngisho ngathi ithi ngisende i-message. uNkulunkulu abe lani baba ngokuthi ulenikeza isiphiwo esihle kakhulu. Abanye akula muntu ongama ezwa yonke into le sizoyihlambulula, kunzima, kodwa uNkulunkulu unikezile isiphiwo sokuthi lihlambulule abantu bekhululeke so that lathi singene ezulwini. Ngiyakubonga konke, ngibonga uNkulunkulu ukuthi unikeze ithuba lami lokuthi ngingene ezulwini ngikhiphe zonke izono zami ezihleli phezu kwempilo yami. Ngoba belokhu ngikhala ngithi uNkulunkulu ngicela usizo, ngicela ungincede ngokuthi ziningi izinto ezingihluphayo, kuningi okungihluphayo. uNkulunkulu wangeza ngaxhumana nomunye ubaba ku-YouTube. Then ubaba lo ngam-explainela i-situation yami wasengibeka kini. Ngiyajabula kakhulu. If abe kuthiwa bengiyinyoni bengiyaphapha ngibe khona ngapho nge-weekend lami ngingene esontweni, ngingene ku-service. Kodwa hayi, but it's fine. Ngelinye ilanga lathi sizothola ithuba lathi sibe khona lapho elikhona sizodumisa uNkulunkulu. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu inkosi baba, ngithanda ukuthatha leli thuba lokuthi ngibonge kakhulu amazwi akho ayangakha. Nothi kuphela amazwi lawe ngiwathola ma ngixhumane nawe, kodwa nje amazwi engiwathola ekhaya leZwi ayangakha kakhulu. Nginesifiso baba sokuthi nginikele okweshumi. Ngisuka kwelinye ibandla, yes, kodwa I feel ukuthi uNkulunkulu has done so much for me through ukwazana not ukwazana but ukuba part of ikhaya leZwi, and nginesifiso ngempela sokuthi nami ngibe part of abantu abanikela ngokweshumi. Kungasikho kuphela ukubonga, kodwa
ngicela ukuthi uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi ahambele ngakimi, angikhombise la nginamaphutha khona, kodwa futhi at the same time ngikwazi ukuthi nami ngibe part of ikhaya elingakhayo ngendlela yokuthi nginikele ngokweshumi. Ngiyabonga. Ngiyabingelela ubaba uNsimbande, umama uNsimbande, umndeni wonke akaNsimbande. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga ubaba uNkulunkulu kakhulu. Baba, ngibonga ngemkhuleko yakho yonke oye wasipha yona. Benginesibhobo ngemva la eColo. No, Mokokotlo. Ngiyaxolisa, isiZulu angisazi kahle. Ngizomixa. Ngasemuva lana bengathi nginenceba. Wangigomondela akaze ngizwe into ebuhlungu kanje. Engathi le nceba lakhona liwomelele. Ngiyobona uma uya phansi engathi liyahlephuka. Hey, angeza inhlungu nje. Yilo ngiyithathela phansi lento. Hayi, izolo ngisemsebenzini ngiyezwa ukuthi hayi angikhona ukusebenza mangithi ngiyagomondela lento eyiwesi. Ngaya erumini, ngisebenza ehotela. Ngaya erumini ngavala, ngakhipha ifonu, ngavulela umkhuleko la ukhulekela izifo zonke, la ukhulekela amadimoni, abantu abanamadimoni yonke. Ngalalela, ngaguca, wakhuleka. Ngeza ngemva kwakho ngavuma uJesu. Hey, hayi, linamandla leli gama. Bangcwele ngiphila cha, ngiphilile. Ngiyambonga ubaba uNkulunkulu. Ngiyambonga. Angazi ngathini. Baba uNkulunkulu awugcine kanye nomndeni wakho. Anifihle emasikweni wakhe nsuku zonke zokuphila kwakho. Siyabonga ngemfihlakalo engaka. Hayi le imfihlakalo. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu uyinkosi. Uduma kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba Nsibande ekuseni nokumndeni wonke kubaba kaNsibande nomama Nsibande. Ngibingelela abazalwane bonke abasekhaya leZwi nasentabeni endla kaJehova kuyabonelela ekuseni. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga baba uNkulunkulu ekuseni asasivusela sasigcinile ebusuku silele. Sibonga ukubona usuku olusha baba. Ngiletha naku uNkulunkulu angitshele khona ngoSunday ekuseni mangikhuleka ngivuma isono sami kubaba uNkulunkulu. Ngixolisa ukuthi iviki leli liphelile lonke bengalaleli inkonzo zasekhaya leZwi. Ngicela ngitshela baba uNkulunkulu ukuthi ngiyexolisa ukuthi bengigcine Sunday ngale nkonzo yombhabhadiso ukulalela inkonzo zasekhaya leZwi. Ngixolisa kubaba uNkulunkulu ngalesenzo sami leso ekuseni. Mangicede ukuxolisa lokho baba, ngivuma isono sami baba uNkulunkulu ngasibhala phansi. Wakhuluma nami baba uNkulunkulu wangikhumbuza ngo-2021 ngisahlala le Katlehong ukuthi ngake ngafisa ngikhuluma nendodakazi yami le ngifakile ekhaya leZwi, sikhuluma sobabili ngomtshela ukuthi lesi sikhathi sokuthi silungiselelwe ukubuya kaNkosi Jesu Kristu sengathi singathola ishadi enkulu sibhale ukuthi yini fanele singakwenzi, uNkosi Jesu ufuna sizilungiselele kanjani. So uNkulunkulu bekangikhumbuza lokho ukuthi yiso lesikhathi manje lesi esifikile empilweni yethu sokuzilungiselela ukubuya kaNkosi Jesu Kristu.
uma njalo simamela inkonzo each and every day sasekhaya leZwi sasentabeni kaJehova kuyabonelelwa, siyalungiselelwa ukubuya kwenkosi uJesu Kristu ngendlela lenkonzo zibaluleke ngakhona. Yizo lenkonzo abantu asifaka every day ezinilungisayo ukubuya kwami. Yiko baba umlayezo lo ngithi ngifuna ukushare nabazalwane ukuthi uNkulunkulu ukhonfirmile ngempela baba ukuthi inkonzo zibaluleke ngendlela emangalisayo. Yizo lenkonzo asilungisisa ngazo, yizo lenkonzo asilungisa ngazo ukulungiselelwa ukubuya kwakhe. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu baba uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba umpostoli Nsibande. Ngiyabingelela baba. Ngiyathemba nisagcinekile noma ngiyathemba futhi nihambe kahle. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangeyinkonzo yase-Eastern Cape. Ngisalalela-ke nje ngakaqeda ukuzilalela iy'nkonzo. Siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. Siyawuthola nanombiko lo owufakayo nje manje ekhaya leZwi ukuthi sivalile futhi liyanamba. Nami inhliziyo yami isho njalo njengoba ngisalalele nomkhuleko okhulekile ukuthi ngampela icebo likaNkulunkulu akube yilona elifezekayo. uNkulunkulu akasambulela ukuyicebo lakhe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Baba yazi ukuthi bengisathanda ukubonga uNkulunkulu njengangenzele khona namhlanje. Indodakazi yami ifunda eMaritzburg. Ngiyambonga uNkulunkulu i-transport leyajwayela ukuhamba ngayo. Namhlanje nje lo driver kuye nomlanda la walile ukuthi angene kuleyo transport leyo ajwayele ukuhamba ngayo ngoba ube late lo driver waleyo transport wayesethi uzobahambisa yena esikoleni. Kanti leyo transport ajwayele ukuhamba ngayo izoba ku-accident. Ngiyamdumisa uNkulunkulu. Zala imali iy'ngane kodwa nje ngikubonga kakhulu ngibonga ukuthi ayikho elahlekelwe ukuphila kwayo. Ngiyambonga uNkulunkulu bengisanda kugcizelela kubona ukuthi uma bengena ey'motweni ababothandaza bethi uJesu Kristu inkosi. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngithi angimbonanga obengafaniswa naye. Kuvuka nje amahubo 91 ukuthi bayakuwa bayizinkulungwane ngapha kwakho ukubuke nje ngamehlo kodwa kungafinyeleli kuwe. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. Umusa wakhe ungifanele. Ngithi angimbonanga njengaye uJesu Kristu inkosi. Nilale kahle baba. uNkulunkulu anigcina nilondoloze niphumule. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba ekseni. uNkulunkulu siyambonga kakhulu baba ngawe. Iy'nkonzo zasemthatha. Baba, sifunde okuningi. Sifunde okuningi ngomoya oyingcwele. Mina-ke ngomunye wabantu ababhabhadiswa nobekade edla isidlo ngingakaze ngaze ngayivuma izono. Kanti angazi ukuthi sengixabana nomoya oyingcwele ngalokho. Ngiyafisa uNkulunkulu ukuthi angihawukele angizwele. Njengoba ngizoba nayo inkonzo yombhabhadiso ngoNovember entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngisakhala kuJehova, ngingena nasemkhosini, ngiyakhuleka ngicela umusa ukuthi la ngaxabana khona noNkulunkulu, uNkulunkulu angihawukele angizwele, ngoba nami ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngibe ekhaya ezulwini. Angifisi ukusala sengingenile ekhaya leZwi nomsebenzi omkhulu kangaka baba owenzayo uwenzela thina. uNkulunkulu ekusebenzisa uvuka ngo-3 isikhathi nje engangizwa baba ubeka ubala ukuthi nje uNkulunkulu ngendlela akakusebenzisa ngayo isikhathi nje awunaso. Siyambonga kakhulu kuningi baba engifisa ukukhuluma kodwa-ke ngenxa yesikhathi sengiye ngisabe ngisho nanokuposta amavidiyo noma ngithumelele ubufakazi. Ngisuke ngicabangela umsebenzi onawo ngithi hayi ngeke ake ngiphungule umsebenzi onawo. Kodwa engifisa ukubonga nje namhlanje sisemkhosini ka3 days kade ngidukelwe i-exercise lami leli lokuqala la ngangibhale khona i-date yokuvuma kwezono ne-date yami yombhabhadiso. Namhlanje baba ngilitholile i-exercise. Ngilitholile, bekade ngikhathazekile nje kakhulu emoyeni wami ngithi awu Nkosi
Ngibhalile kwaba yi-prayer item yami ngayimpintsha nje ukuthi Nkosi ngiyacela ukulithola leli exercise. Ngilitholile baba, ngijabule kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga baba, siyakuthanda ekhaya, siyakuthanda kakhulu. Nomntwana wami uhlale esho ethi uyakuthanda. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba nomama tabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ikhaya leZwi. Ngiphakamisa ukubonga kakhulu baba ngemkhuleko obungithumelele yona. Ngimbonge noNkulunkulu ngemisebenzi yakhe emangalisayo usuku nosuku empilweni zethu. Ngibonge baba kade ngibuyele eklinikhi njengoba babenginika i-medication bathi cha sengi-right mayelana negazi, sengi-right. Babethe ngehlelwe igazi bathi kodwa manje angisadingi ukuthi ngifakelwe igazi. Ngiphakamisa ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho baba. Ngiyabonga, ngibonge nemkhuleko. Baba, okunye futhi engifuna ukusho ngomgqibelo lo esiphuma kuwo, besihamba imina umama udadewethu sihambisa umama kadokotela. Hayi, uma sihamba eMaritzburg nje edrobheni kuqhamuka imoto. Ngiyibone mina baba ukuthi cha, le moto phela ngeke izime. Kwasho ukuthi udadewethu yena ubengayibuyi. Ngithi la kufanele ngivule umlomo ngithi nansi imoto. Ngimane ngingasho, ngimane ngimemeze ngithi hayi 3 times. Ukuthi uyibambe kanjani usisi wami imoto nami angazi, ngisamangele kuze kube imanje ngoba ngimane ngacimeza ngavala amehlo. Kufunze ngabe leya moto iqedile ngempilo yethu. Kodwa ngomusa nangothando lukaNkulunkulu asithanda ngalo, asithintekanga nakancane, futhi nayo ngajabula akathintekanga. Sizwe nje sikhala nje sishoqa ebamba amabhreki sile kude. Kwasho ukuthi hey, ngasho ngathi umusa kaNkulunkulu, ngathi ngiyabadabukela baba baphuma ekhaya leZwi. Mawusungenile ekhaya leZwi ukuthi uhlale ulalele wenze, ungaphumi. Siyaphiliswa la, siyalashwa. Unezimpi ezingaka nje baba ngoba utakule abantu abebeseyinkingeni enzima. Nami ngingomunye wabo. Ikhaya leZwi lingitakulile enkingeni enkulu ebengikuyo ngibhekene nayo. Kodwa namhlanje ngiyibona iya ngokuphela. Ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu unomusa, unothando. uNkulunkulu uyamangalisa. Siyabonga baba ukungena ekhaya leZwi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba. Baba, ngesikhathi semkhosini wecela protection, noma sengingasakhumbuli kahle ukuthi kwakuday bani noma wasephelile nomkhosi, kodwa nje ngalezo zikhathi umfowethu wangenelwa izigebengu. Wazi nje iy'gebengu zifuna ukungena, zixakazisa umnyango, zixakazisa ifastela. Wakwazi ukuphuma, wakwazi ukuthi washaya isizodwa sasicuthe ngekhona. Leso suthi zabaleka zonke, zezwa ukuthi useyazibamba zabaleka zonke. Ngibonga uJehova ngokuthi athole ukwazi ukuthi nazo iy'gebengu zingakangeni ngoba phela mase zingaphakathi suke ungasakwazi kwenze njani. Ngiyabonga uJehova, ngiphinde ngibonga uJehova kakhulu. Nathi kwathi sisemgaqweni savele sahudulwa yi-truck emva kwelokhunjana komkhosi ukubonga i-protection uma ngingaphusisi. Then bese walokhunja sasinda, noma imoto yalimala nje, yalimala kancane, kodwa thina sange sibe nalutho. Sambonga kakhulu uJehova ukuthi ngempela uma sikule mkhosi we-protection siyaprotecteka ngempela. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi baba. Baba, sinokholegi wami besixoxa ngemiyalelo eyishumi la kuthi ungazenzeli khona iy'thombe ezibaziweyo. Sixoxa ngokuthi emabandleni esisonta kuwona ahlukene elami nelakhe, kodwa kunalesi sithombe sikaJesu ebaziwe khona.
sikhuluma ngalokho ukuthi kwangathi kwaphambaniswa-ke lapho ngoba kuthiwa singazenzeli iy'thombe ezibaziweyo kodwa thina sikhonza la kunezithombe khona zikajesu ey'baziweyo. Hhayi-ke bese kuthi ebusuku-ke sesixoxile sengiyaphupha engathi ngiyongena enkonzweni yami. Uma sengithi ngiyangena bese ngiyazikhuza hayi bo ngiyaphila ngoba kunesithombe esibaziweyo kodwa ngiqhubeke ngingene. Uma ngingena ngafika ngaphathi abantu bayaphithiza behla benyuka akukhonzwa ngaphakathi. Bese sengiyamxoxela ukukholiki kwami ngakusasa ukuthi hayi bo ngifike ngiphuphe kanje ngaphakathi akukhonza sa-interpret-a ukuthi okusho ukuthi thina siyangena ngaphakathi la kulezi iy'nkonzo siy'tshela ukuthi kuyakhonzwa kanti ngaphakathi akukhonzwa ngenxa yokuthi kunalezi y'thombe ey'baziweyo. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba Sibande, Baba siyabonga kakhulu uNkulunkulu, siyamphakamisa, siyamcumisa Baba uNkulunkulu ngalokho asenzele khona. Uye waphephisa ingane Baba ngesikhathi ingane ihajekiwe, bathatha imoto bahamba naye bamvalele ebhuthini kwenye imoto encane, kodwa bahamba naye watholakala ephephile. Imoto kade ehamba ngayo bese ikhendliwe. Baba siyabonga umthandazo, sibonga kakhulu uNkulunkulu Baba ukuthi akusebenzise ezintweni ezifana nalezi. Baba siyabonga, sithi uJesu Kristu inkosi, amen. Uthando lukaBaba lunje ngolwandle bo luba zilujulile luyaze kayinipho lwafinyelela kimi ngisezonweni zami zalwa ngidlula lwangisindisa nami. Ngiyabonga nangenhliziyo yami yavuma ngithi ungumsindisi wami. Ngizokwethemba njalo semhlabeni, ngizokukhonza futhi ngothando enhlizweni. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela bazalwane sisho lo mhlabeleli wokubonga uNkulunkulu engafundiswa wona zingelosi ziwuhlabelela. Ngifundisa ukuthi ngiwuhlabelele, ngibonga uNkulunkulu ngawo. Ngibonge Nkosi yami, ngibonge Baba, ngibonge Baba wami, ngibonge Nkosi, ngibonge Nkosi yami, ngibonge Baba, ngibonge Baba wami, ufuna ngilinde,
ufuna ngilinde kukhona konke ukuba ngumntwana wakho ngilinde kukho konke kukhona konke ukuba ngumntwana wakho ufuna ngilinde kukhona konke ukuba ngumntwana wakho ngilinde kukho konke kukhona konke ukuba ngumntwana wakho Jesu Kristu inkosi.